Hi guys, welcome back to my channel. Igama lami nguLondiwe Thusi. Kulaba abasha, please subscribe. Uma unenhliziyo encane le story time akusise sakho, and reason why ngishare lesi story lesi, it's part of ukuthi ngihile or ngisahila kuyo yonke lento eyenzeke. Okay guys, ngizoniqoqela ukuthi kwenzakalani mhla ngabe nani kuphi mhla kwameshonela ezandleni zami. And inokuthi leyo nto leyo iyangi-affecta kanjani ukukhula ekukhuleni kwami. Guys, ngi-right manje ningangizweli kangako lapha kuma-comments. So ngizonibuyisela back ukuthi ngikhule kanjani ngakhula kanjani. So ekukhuleni kwami ke ngazalwa, baba mangimazi. Babami washona bathi washona ngisasesiswini. Athi mase ngina 5 years kwashona umama wami. Makushona umama wami ushiye mina nobhuti wami. Ubhuti wami bekanama-months ngaleso sikhathi. Ugogo ke wasikhulisa sasala nogogo. Wavala yonke nje le gap leyo ukuthi asinabazali. Guys, mina angikaze ngakufeel ukuthi anginabazali or ngiyasokola nje ngokuthi ugogo bekakhona. Angeke ngigxile kakhulu or ngifocus kakhulu ekutheni ngikhule kanjani. Ngizo fast forward to high school. High school ngihlala nogogo, ubhuti wami, umntana kamalume wami, yimi. Attend grade 8, grade 9, grade 10, grade 11, grade 12. Grade 12 gogo wami aqala ukugula. And ukugula kwakhona bekuyinto ukuthi uyayiqinisa. Ubekayiqinisa, bekangafuni ukuya ekliniki, bekangafuni ukuya esibhedlela, bekasala ke nje esibhedlela, bekangafuni amaphilisi. So nami nje bengikuthatha ngokuthi okay uyagula, bengakufaka ekhanda ukuthi yabo agule. Uqale lapho ukugula ngabo November ngenza imatric. Ngigulelwa ugogo, seku serious ke manje. Ngigulelwa ugogo ngi1. So kumele nginakekele ubhuti wami, kumele nginakekele umntana kamalume wami, and ngiyabhala nami ama-exam ngala. So yes guys, kuthe mangabe sengibona ukuthi mase ngibona seku serious ngempela, ila ingqondo iklikha khona ukuthi hayibo, mangayenzakala something kulo muntu lo ngizokwenza njani, ngizothini. Impilo nje ngavele ngayibona nje ukuthi angiziboni ngiqhubeka nempilo ngoba futhi ngisaphilelani, yabo. Bekuyinto ukuthi ngifuna ukujabulisa yena, ngifuna ukufunda, ngifuna ukuthi ngimjabulise, ngisebenze, ngimenzele kahle, yabona. Zonke lezo zinto lezo sharp. Then kuze kufike ukuthi kumele aye esibhedlela, bam-admit esibhedlela. Bam-admit ke esibhedlela. Ahambe ke uhlala esibhedlela, and then ngisale mina nabantwana bakithi abayi2. So manje esikoleni kumele ngihambe ngiphekile, ngihambe esikoleni ngiyafunda, ngapha sesiyabhala vele nje sasesibhala. Then ngiyabuya ukuwasha, zonke lezo zinto lezo ngiyazenza. Bengina 17 years ngaleso sikhathi. Ngiyabenzela yonke into kuba right, ngiyahlala nabo. Ngikhumbula guys, ukuthandaza kwasekuyinto lala ngokuthandaza, ngivuka ngokuthandaza. Ngithandaza nje ukuthi abuye abe right. Okay, I think i-18 November. Okay, ama-dates abalulekile. Ngangibhala i-life science ngalelo langa. Mangiyobhala azange ngibhale kahle. Ngazi ukuthi kwakwenzakalani ngomzimba wami that day. Ngathi ngithukile. Kwakungathi ngithukile, angazi kodwa ukuthi ngithuswe yini. I think kwakungisayinela nje umzimba wami ukuthi ngihamba nge-toilet kodwa futhi akunanix, ngiyabuya, ngiyashake, angazi, angibhalanga kahle lelo phepha lelo. Okay, umamkhulu wami wayomlanda esibhedlela ke sebamdischargeile. Siphume ke isikole sihambe ke, ngangihamba nabangani bami. Mawusesikoleni bawukhona ukubona le ekhaya imoto eqhamuka
le ekhaya. Imoto eqhamuka le ezoyongena ekhaya. So bebamqashele beqasha imoto ukuthi iyomlanda esibhedlela. Into engangijabulile that day, ngasuka ngagijima, ngiyakhumbula ngagijima ngijabula ukuthi ngangijabula ukuthi uNkulunkulu uphendule imithandazo yami. Kunini ngithandaza ukuthi abuye esibhedlela nje, ngangijabula ukuthi ubuyile esibhedlela guys. Ngafika sebefikile kuqala vele bona umamkhulu wami. Afike amhamba endlalele phansi, bese yahamba-ke azange ahlale. Sasala futhi siyi-4 yimi nabantwana bakithi, because wahamba that day bazange abe khona. Ngijabulile, ngiyacula nje, ngiyamdumisa. Ngiyamdumisa, kumnandi, ngiyapheka. Uyasho-ke, hayi ngifuna ispinashi, hey. Ngangisigcine nini ispinashi, hey ngipheke guys, ngimphekele ispinashi ugogo wami. Yonke into akayifunayo, hey angisafuni lokhu, ngifuna lokhu. Siyaxoxa imini. Yeah, hey kumnandi. Bengilala naye-ke mina, bengishare i-room naye. Mangishare i-room naye, ngangifundela ukuyobhala isiZulu. Ngathi bengisele 2 days ukuthi ngiyobhala isiZulu, angisakhumbuli kahle. Hayi ngiyafunda-ke, bengingafundeli la ekamereni la besilele khona sonke. Ngahamba ngafundela ekitchen. Ngiyafunda, angimemeze. Okay, emini kwakhona guys. Futhi uyabonga nje ukuthi ngithange ngikhali. Angeke ngikhali. Okay, so emini kakhona uyabonga ukuthi uyabonga ukuthi ngilo mntana lo ongakhona. Angazi why, because zonke lezi zinto lezo bekifundiswe nguye, ukuthi angisuye umuntu ogcwele istradi nje, ngiyamnakekela, and then athi nginakekele nobhuti wami, yabo. Ngithanda ngikhali, Nkosi yami, ish. Energy drink mhlawumbe. Abongeke vele, hayi ngiyabonga mntanami, ngiyabonga ukunginakekela. Ucela uqhubeke unakekele ubhuti wakho. Lezo zinto mina nginakile nje. Yazi nokuthi yabo sikhuluma ngayo, nangiyithathele ekhanda leyo nto leyo. Hayi nje sharp. Then ebusuku-ke mangifunda, ngiyafunda ngiyezwa ukuthi uyangimemeza. Bekane ivoice yakhe because bekangakabikho right. Bamdischarge angekho right, yazi ugogo. Uyangimemeza, ngiyaya and athi ufuna amanzi. Ngimkhelela amanzi. Ubhuti wami nomntana ngami lo mama balele kuleli elinye room. Ngimkhelela amanzi, ngize namanzi. Athi akasawafuna amanzi, angawaphuzi lawo manzi lawo. Athi uyashiselwa.
athi ufuna ukubheka le enzansi into engayisebenza kulobo busuku lobo. Athi ufuna ukubheka le enzansi kumele ngimphakamise ngi-1 ngimphakamise ngimbhekise la afuna ukubheka khona. Yo guys, uzibuya zonke le story lezi bekana ukungitshela ngazo ukuthi umuntu mayeshona ukhipha amagwebu, amehlo abanjani. So manje ngiyayibona yonke leyo nto le iyenzeka and ngiyi-1 yeah, washona esezandleni zami vele ngimambile and ngafreeza guys. Ngafreeza, angazi noma ingqondo yahamba yini because I think i-hour lonke ngihleli naye and angazi bekunalento ukuthi angikholwa. Yes ngiyabona kodwa futhi angivumeli and wayenzeka. Ngahamba ngaye next door ngaya kamakhelwane nokha kwakusebusuku I think ikhathi bekungabo 2 ngabo 1 ngiyanokha ngafika lapha ngiyafreeza angazi ukuthi ngithini. Angazi ukuthi ngithini. I think umama walaphaya wabona vele ukuthi okay khona into wrong, wagijima vele wahamba wayendlini then ngiyamlandela. Ingqondo yami ngakhala but ngizangikhali isikhathi eside. Wahamba ke mama kamakhelwane wafika wamvala ngeshidi and kwamele sifonele abantu ke sekumele sitshele abantu, sitshele family safona. Okay, beza ke vele abantu and kwalungiselelwa ngaqhubeka nokubhala noma bengasabona nokuthi ngisabhalelana and benginento ukuthi mhlawumbe ngizofeyila ngoba kusuka ngisaqala ukubhala ama-exam wami bekunzima kwakunzima nje ukudila nomuntu ogulayo and kumele ube umama. Bekumele ngibe umama ngalesi sikhathi. Ngaqhubeka kodwa ngabhala futhi nje yeah ngoba ngisho ukuthi guys bengingayibona ukuthi ngizophasa nalowo matric loyo. Ngabhala and kwa-prepare and yeah wabekwa waqanjwa. Yeah sasala ke yafika ke lento leyo ukuthi ngoba nakho engasekho impilo izoba kanjani and impilo yashintsha hayi kancane futhi guys. Sena income sesiphila ngokuphiwa ukudla. Ngangiyumntana alright, ngiyumntana okhulumayo nje matric ngihlala nabantu nanani. Leyo nto leyo yang-affecta ngokuthi okay ngaqala ngayikhipha kuNkulunkulu nga-question izinto eziningi. Yakhumbula mangithi bengithandaza ukulala nokuvuka kwami konke nje la ngangihamba khona noma ngihamba endleleni ngiyathandaza uNkulunkulu ngicela ungiphilisele ugogo wami abuye ekhaya nanani yonke lento leyo. So after ukuthi ashone ngafila ngathi uNkulunkulu waze wangilahla yabo. Ngamduba uNkulunkulu ngahluleka nokuqhubeka nje ukuthi ngisonke bengikwatile or bengisakwatile nje isikhathi eside bengana understanding yokuthi why yonke lento le yenzeka and uyu umuntu obekazi ukuthi ngimdinga kangakanani, uyu umuntu owaziyo ukuthi simdinga kangakanani and wayemthatha ngimdubile uNkulunkulu manje and then sengidila nale
i-trauma. Yo guys, lento le yahlala kimi isikhathi eside. Ngashintsha ngaba umntana manje othulayo, nje angikho right, angina purpose yokuphila ukuthi why ngisaphila, ngisaphilelani. Ayikho into esangijabulisa emhlabeni. Anginabazali, anginagogo manje, sisele sodwa. And I think into enza ukuthi nginga-commit, because after ukushona kwakhe beyikhona into yokuthi ngathi ngayibulala ngimlandele. Ayo bengakhona ukubekezelela lo buhlungu ebengibuzwa. Kodwa-ke ngithi ubhuti wami ngizomshiya nobani, ngaba strong for ubhuti wami. Strong for ubhuti wami, sekumele ngibe umzali kuye, sekumele ngimake sure ukuthi akashodi ngalutho. Ukuthi ngani namangazi ngaba ne-depression. Stay tuned for part 2 ukuthi yang-affecta kanjani yonke leyo nto leyo, and ngadila kanjani nayo. I hope nis enjoyile le story time. Ngicela ningakhohlwa ukulike, ni-comment and subscribe.